7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Kulma is Sex Indaba njalo nje on Thursday between 7 and 8 Gagasi. The show is ungayithola live on Facebook, page Indaba with Alex, and then bese kuzothi ke on YouTube channel ye Gagasi FM na ku app as well. Ungangena nje khona ubone senza uhlelo lolu, and everywhere Twitter, Instagram Gagasi FM allows us thola khona. So namhlanje ke is Thursday, so inax ngithuka ezikwi open line namhlanje. Beka kulindela ungizumile nje ngiyaxaka ukuthi kwenzekani ngichazela ukuthi kwenzekani. I'm busy doing my job, and as ngiphakathi now I hear something ingiphazamisa. Kanti udokotela ungena nezicapha usekhona uphakathi naye. Yes ngiphakathi naye. Hi doc. Sikwi open line yendaba namhlanje meaning ukuthi uzobuza noma yini ufisa ukuyibuza, and okay. Yes. Yeah. Actually, I'm saying it. Exactly. So if une problem nje kwi relationship ukuthi umuntu wakhe akunika ithuba vela kudide nje aqhamuke esikhaleni, so is that a problem or a good problem? Khona ukudide okuhle Yeah, kodwa. but kufanele kube khona ayikho into ekuthiwa sex etiquette. Sex etiquette. Ela lihle lo gama. Yeah. No, but I know answer yakhe izothini. Yeah, okay. Izinto routine, Yes. predictable, zisitha salent. Ufundile kusafunela ngishintshe izitayile. Yes. So usazi sonke isitayile sami uthi ngiqala kanje ngicine kanje, so And that's not good. No, that's not good. That's not good. Kunjani doc? Ngiyaphila Mthiyane, uphilile now? Yes, kumaphatha amaningi eprovince I heard abalaleli bes update ngokuthi kunesichotho kwezinye indawo liyaduma and kumanzi. Sisakhuluma ngento eyodwa yini? Yes. Yini lesikhuluma? Iweather. Kumanzi kuyashibilika. Yeah. Yes. Is that Sokunyama futhi. Yinhle leyo nto leyo ne? The combination lento ishoyo kumhanzi kube mnyama kushibilike, so uyogcina sekumnandi kahle. Yes. Okay. Zoduma ekugcineni. Sure. Ngidokotela ekhuluma. I'm inviting you to be part of this conversation. Ungabuza noma yini, and kulolu hlelo sisikhuluma ngama topic ehlukehlukene. So masuthi sibe open line, then singajabula ukuthola feedback from you as umlaleli. And if ukuthi mhlambe nawe you were referred by someone else ukuthi join this family, so by all means you are welcome to share your experience with us. Anonymous mawuthanda 0861596596, and ungathumela ne voice note nakhona futhi uyaba anonymous. Angithi doc? Yes. 078-934-2827 on Facebook Indaba with Alex, na ku Twitter @Alex Mthiyane. Doc, esikhathini esiningi we often hear people say ukuthi it's impossible to be in love with abantu ababili ngesikhathi esisodwa. And but kulolu hlelo we've had abanye bethi genuinely I have feelings for both. Yes. And then abanye basuke sebe generous if bezobeka ama reasons ukuthi no angikutholi ukuthi ku partner A, so partner B makes up for that. Yeah. Is it possible that I can have genuine feelings of uthando for abantu abawu-2? Yebo. Or more? Good possible. Right. Ukuthanda umuntu Mthiyane is a choice. Into oyidecideayo uchoosaayo ukuthi ngiyamthanda umuntu. Look, uthando liningi alifani. Uyakwazi ukuthanda ingane zakho unazo zo3 uzithande zonke, you know, ngokufana. Ukwazi ukuthanda abazali bakho, uthanda umuntu wakho. But then again kuzodepend ukuthi unhlobo leni lothando. Khona uthando uthola lo romantic lusambisana nocansi. Khona uthando all emotional, uzwane nomuntu ngoba niyaclicka na emotionally, ukwazi ukubonda naye kunaleyo nto ekudonsela kuyena. Khona uthando even omunye umuntu ke eli intellectual ukuthi yabona mengixoxa nalomuntu noMthiyane nje ngiyeza ukuthi sikhuluma kule level liyana ngizizwe ngifitha, you know, futhi kuyona mase kuba khona uthando all sexual, you know, ukuthi also it's a bond le sexual. So yes, depending on the choice yakho ukuthi yini wena oyichoosayo uyakwazi ukuthanda umuntu. But of course uma sesikhuluma ngalo thando lo kuba ku relationship e committed, lokho kuwena kuyintela, you know, imali ezalayo ngoba udinga isikhathi, udinga energy yokuthi ukwazi kuba maintainer kahle ngendlela kungagcini kukustressa and kukunikeza guilt unless kunesivumelwano.
like kuma threesome or kwisithembu nento enjalo, then it's easier ukuthi ukwazi ukuthi uyimanage leyo nto ukuthi uthande abantu ababili ngesikhathi esodwa. But i-answer yakho is definitely yes, uyakwazi ukuthi uthanda abantu ababili ngesikhathi esodwa. Okay, so then the second part of my question is, is it possible that you can outdo that as well? Figure cut out okay, fine, yes, as you say, it's possible long emthandeli sex, low we connect. Yes. But kufika isikhathi futhi la over la khona zonke lezi inhlobo zothando kusaleke lodwa. Kakhulu kukhona Mthiyane, again ngizophindela ngiqale khona ukuthanda umuntu kuyi-choice. Uyabona into oyidecideayo ukuthi ngiyachoose ukuthi ngenze kanje. So nyuma uzothanda abantu bebabili kusuke kuyi-choice yakho ukuthi uzokwenza njalo. So nyuma suphuma kulo noqhaka lokho kusuke kuyi-choice because kuyinto efunwa uwe ngezathu ezithize nama principles athize impilo yakho ngaleso sikhathi. Sure. All right. This is a foreplay to a conversation, all right? So this, yes. So you've been in a hotel and you're like warming the sheets, for you. Between the sheets. Yes. Yeah. Okay, 0861596596. What's your question and the comment as well? Khona umuntu yumuzo ethi le relationship isiyangibhora manje. More especially masikuza kuzindaba lezi zomdavazo. Yes. Okay, Dr. Ngiyafisa usinikeza just hottest ways umuntu angaentisa ngayo sexual relationship. Yabo lezi nje top of mind like wena ukuthi okay, awuzame 1 or 2 or 3. Okay, firstly isithando zethu sizibusisa acknowledge isithando zethu siyazibulisa siyazithanda siyazacknowledge yes 7 minutes later anytime yeah so look Mthiyane we relationship always i-relationship akuyona into ovela ungene kuyona masudala xa urelax nje you work at it always kufanele kube nezinto ezincane ozenzayo and it doesn't have to be about sex. Into ezincane they matter with relationship and kumele umazi umuntu wakho ukuthi yini ngempela emshaya ding dong lo muntu. Kukhona umuntu owaziyo ukuthi yabona uma ngimhloniphile lo muntu then kuyena ifika leyo nto njengokuthi wow ngiyathandwa ngivalued naye uzokwenza into ethize kuwena back because ukutholile neloko akudingayo ku relationship kunokudla okuthize othi umphekelile umuntu wakho azi ukuthi hey ngimphekele lokudla lokhu kushaye ekhanda. So you have to know umuntu wakho kuze wazi ukuthi yini le kumele ngihlale ngiyenza every now and then ku relationship yethu just to keep it going. And it's not really about sex. Sex is easy. Anybody can get sex, and anybody can enjoy sex, but sex is part of a language enikhulumayo nodwa kodwa iqale ezenzweni iqale entweni oyishoyo kuyena then kugcine ocansini. It's easy to enjoy ucansi nomuntu omthandayo because even if nyoma ekuthinta nyoma ekuthiya kusakha kodwa uyafathuza but because uyamthanda you end up enjoying it because uyakuhlonipha you end up enjoying it because uyazi to wena wedwa you end up enjoying it even if they are not the best but kunalezo zinto oziappreciateayo nje ngaye because uzenza within a relationship and because uzenza ebe azi ukuthi yini wena oyithandayo. Okay, just to remind you, Indaba njengoba uyilalela nje akuyona ishow that is suitable for ingane. And ungakwazi ukuthola the previous shows ama-podcast akhona uyawathola kwi-app Gagasi FM and you can watch the show right now. We are live on i-page lethu on Facebook Indaba with Alex and on Gagasi FM YouTube page, Twitter and nago Instagram as well, but kwi-app uyakwazi ukuthi usibone. Asiqale ke First Crust kodela Full Crust is Mpumalanga province, yes. Right? Okay, sino siya Mnisi shosho siya bhuti kunjani? Si right man, kunjani lapho? Angiphila angibikele nodokotela. Yebo bhuti siya. Yebo sis yazi mina ngizobonga nje ngizotestify kahle kahle. Alex yazi mina ngomunye maybe abantu relationship benganayo inhlanhla ya but ever since nje ngilalele kwala i-Gagasi no phezulu yonke into ihamba kahle bengithi nje ngizobonga nje udokotela ngecounseling yamahala yabo ngoba abanye bayawakhokha ama-counseling but awabasebenzisi. Ngala Gagasini siyawathola mahala asikhokhi next but ayasebenza. So nje ngithi udokotela akaphile isikhathi eside kufe thina wafa yena ngeke sikhona ukuphila ngaphandle kwakhe. So no mene siyabonga mfethu. Before udokotela phendule siya you said ukuthi ama relationships akhe bengalast. No, bewanga last. And yeah, so after listening to this show, yini leyo yenze differently
ekwenza ukuthi ubonge right now ithole kulolu hlelo wasiwe apply? No, yabo mina Alex ngisebenza kakhulu ngaphandle kwasekhaya, so isikhathi esiningi bekiba kuma long distance relationship yabo. So isikhathi esiningi bekabuna trust yabo, like cheating na yonke lento, but udokotela kunezinto bekasikhuluma ezingenza ukuthi ngigcine ngimtrust umuntu noma ngingamtrust yabo. But ke nje angifuni uqamba amanga igagasi nje noma kuthiwa nguphi wona Alex noma kusegoli yabo manje ngisemthatha yabo. But nje ngenze sure ukuthi ngiyamiduze ngilithole, so nje siyabonga kakhulu lethu. Sure, no sibonga wena nathi. Thank you so much. Siyabonga kakhulu ke siya. All right dokotela. In fact ama testimonies anjalo Mthiyane, I think iwona enza ukuthi nyoma kumanzi kunetha lidume eminyango, but we come to the studio ukuze so spend isikhathi nezithandwa zethu because siyazi ukuthi it's part of a contribution of building indle emnyama ne society at large. So you come to the studio, not inside the studio. Sure siyabonga. Sorry, khona ufuna ukusho yini? Ngiqedile. All right. Go again dokotela ucusho. Zikusosha now emalangeni. Shosho Sasha. Sho Alex mfethu. Khamba kahle. Hayi no ku right kunjani lapha? Hayi ku grand mfethu udlala imvula nje phela. Hayi no asibonge kodwa msho khona okuhle okuzoqhamuka kuyona le mvula. Singakhali kakhulu. Ya asibonge mfethu. Cha Alex ngithaye ngibuze la kudokotela mfethu. Kunomuntu ebengithandana naye bahlukana mfethu ngephutha thizeni alenza. Manje sesizama ukuthi silungise izinto sibuyelane, but leyanto mfethu ayenza eyivele ibuye same time beke nje ngambona ivele ibuye njengoba mfethu angazi dokotela ngangisiza kanjani. Yini lelo phutha baba? Wachitha mfethu nomuntu oyifamily yami. Okay, what decide ukuthi uzomxolela? Yeah. Okay, yini yakwenza ukuthi u decide ukuthi umxolela? Uthanda dokotela ayikenye into. Okay, now uyabona leyo i decision yakho, so okusho ukuthi into wena othema uyikala wayibona ukuthi ukumthanda kwakho kusinda more than ukuthi umshiye. Nanokuthi i-risk ozoyithatha ekutheni lo uyigazi lakho lo wakini soze futhi umshintshe ukuthi uyigazi lakho kusazokwenzeka ukuthi usazombona kuma family events njalo, but wena wachoose ukuthi kunjalo kodwa ukhetha lo muntu wakho okuwukuthi ingoba uthi uyamthanda. So isinqumo leso kuzomela ukuthi uzame by all means ukuthi usimele, but kuzobaleka ukuthi before ukuthi ukwazi ukusimela leso sinqumo uzumxolele uunderstand eqala ukuthi yini le eyamenza ukuthi ayenze leyo nto, ngoba if unga understand uzogcina wena njalo unoqhaka ulindile ukuthi khonto azoyenza ngoba awazi ukuthi yini kahle exactly into eyamenza ukuthi ayenze leyo nto. So kumele wena uthole ukuthi yini le eyamenza ukuthi ayenze leyo nto kuze uyigweme ukuthi ingaphindi yenzeke futhi, uyabona, and understand futhi ukuthi ngesikhathi bejola kwenzekani, so that kwakona lokho kukhiphe ekutheni ulukucabanga ukuthi yonke into mhlambe ukwenzeka lokhu nalokhu kanti akuzange kwenzeke, but uzinikeze leyo power so that uzothi noma umxolela uyazi ukuthi uxolela ukuthi 1 2 3 4 5 kuze nikwazi ukudlula, ngoba uyabo manje senibuyelene kodwa wena isakubusa lento okusho ukuthi bona basalalani abasajolani kodwa wena usabalalisa uyabona as much as awuyifuni leyo nto kodwa isakuhlukumeza wena leyo nto. So yes, uthathile decision ukuthi umthande, but kunezinto kufanele indlule kuzona nobabili and iqiniso will always lead the way. Okay, Alex mfethu ngicela nje ukubonga bafowethu. Sure. Yabona nje mfethu lo hlelo lwenu liyasakha mfethu ngeyindlela ezahlukahlukene mfethu. Mina nje ngusosha msabala mfethu ngenza sure ukuthi ngolesine nje mfethu kusuka from 6 zishona phansi ngilalele Gagasi ngoba yini ngifuna ukuthi ngakheke mfethu ngingenzi amaphutha afanayo namaphutha ade ngiwenza ngingenalo ulwazi. Ngiyabonga kakhulu dokotela. Siyabonga nathi baba. Siyabonga kakhulu. All right, sure. Sima respect now. Anonymous, welcome to Gagasi. Yes, dokotela ngiyabonga. Yebo baba. Sure Anonymous. Ngiyaphi? No, so right wena? Ngiyaphi. Bengicela ukubuza dokotela inenkinga la lo. Okay. Yafa isinqa yabona.
Okay. Kuqala ngiyabona njengokwamasango umgogodla nje wonke. Lana nje kusinge nje ngathi nesinto. Sengizame konke akulungi. Awukwazi uzulimala. Angizange. Awukwazi uzulimala akikho into yakenzeke washayika esinqeni or anything. Angikazi ukulimala. Okay. Okay, muphethwe isinqa and uthi wenza ama x-ray uthola ukuthi ayikho into eyinkinga or anything like that. Kwesinye isikhathi uthi mawuyenza x-ray uthola ukuthi even though ulimalanga but uthola ukuthi kunama muscles lawa la ngemuva esinqeni aseze enza umgogodla wakho ukuthi uqonde awusagobile kahle suze waqonda. Now once umgogodla wakho waqonda umthetho womgogodla kufanele ube nalento edeep lapha ngemuva, but once wa flat waqonda umgogodla wakho kunama nerves imizwa ephuma kuwona umgogodla egcina igcinezeleka kugcina suluku naleyo pain lapho kumgogodla kodwa simesithi senzo x-ray thina sodokotela sithola ukuthi asazi ukuthi yini. Now ezinye izinto ezingakubanga lokho if kuukuthi unongcolo okuningi ngaphakathi eswini if ukuthi awutoilet kahle ngoba nako umtoiletho wakho ungaphambili komgogodla, so once kwagcwala ngaphambili kuphushela khona umgogodla futhi ngemuva ugcina futhi umgogodla usuba straight. Okay, umkhaba futhi uyakwenza lokho, one of the things yakwenza ukuthi ube nenkinga ngemuva, but into esifana unawo nginenda ukuthi i-medilution lapha siyawazi ukuthi siwenzani thina umkhaba but bufike bufile umhla 7 umhla 7 kwasekuyigcina sengiye kwaze kwabika 3 kodwa bungezela umkhaba buze lokunye angiqale ngabenzela konke ikona nenduku bona kokuqala ngangizizela. Oh, fanele ukuzela umkhaba ke manje sikufake kulwa mshini ukukushisa kuze siushise na umkhaba wakho. But the main reason yokuthi ube nawo if unomkhaba ngoba umkhaba puts pressure. So ngesikhathi ulenga umkhaba ngithi igravity udonsela phansi. So ngesikhathi udonsa na umkhaba udonsa ngemuva kulama muscles angemuva kugcina suba naleyo pain leyo ngemuva nama nerves akho sebabhlungu futhi. Okay, so Anonymous, I hope ulitholile usizo. Thank you very much for calling. Number it is 0861 596 596. Sizothatha ke nama voice notes ku 078 934 2827. As we do that, ngifuna nje ufunda ama comments on Twitter na ku Facebook and then bese musubuya ke uzosinikeza. Ngizofela ngibenze babe Anonymous bonke abalaleli. Yini indaba abantu bekufihla ukuthi basawathanda ama ex abo? Why ningawatshela ama ex enu ukuthi nisawathanda kunokuthi lokhu thumela ama friend request angacacile ku ex? And then wesibili kwenziwa yini mangabe uxoxa nesithandwa sakho kwenye inkathi kuvele kuthi nje chifi umuntu engenzanga lutho? Question leyo. And then bese kuzoba umnye umlaleli wesifazane ufuna ukubuzela ukuthi ugwayi lo insango uyamenza yini umuntu ashesha achame avilaphe nje? Okay, and then bese kuzoba omunye the guy asking ukuthi kumele ba understand abantu besifazane ukuthi ukushesha kokuchama kwethu akusi intando yethu bakwethu kuchama offendayo. And then bese kuzoba yenye question like, is it normal to have an erection the whole night? Okay. Quick, doc. Yeah. Well, erection if he wants off ngiqala ngemuva, if he wants off the whole night ngafuna ukuwa, then that's not normal. Ngoba erection it must be ukuthi igazi lagijimela endukwini liphakame kodwa liwe libuye futhi, but if kukuthi wenza ama rounds amaningi, yes you can do it, but if kukuthi ayiwi, then that is a problem there that needs medical attention. Sure. Ubhuti lothe ukushesha ukuchama kukufenda, yeah, well, but kufanele wenze sure ukuthi ufenda unomuntu wakho na ufuna kufende, so naye nje obefenda uyafuna naye ukuchama, so wenze sure ukuthi uyamnika leyo timing ukuthi naye akachame as well. Okay? All right. So cannabis, yes, it's a drug obviously, and iyakwazi ukuthi in the long run cannabis iyakwazi ukuthi kunikeze leyo nto ukuthi I can do anything, leyo power ukuthi ungenza nyoma yini, but into oyikholelwayo. Remember hlale sisho ukuthi sex begins with the mind, the first sexual organ is your brain. Sure. You know, so if you believe it you can do it, but in the long run it is a drug, cannabis, and it will affect perform kwakho sexually likwisa ex. Yeah, I always say kunesizathu X Y X. So people forget that later akhohlwe isizathu sokuthi why bahlukana no X. You know, agcina esebuyela kuyena.
always ubokhumbula if kuukuthi ukhumbula ukuthi nidlale nje no X wazi lokho ukuthi uyakudla nawe uyamudla and then that's it, but generally there's a reason why u-X u-X, so if intshontshana naye still usawu-X and usafuna ukuhlala no-X, so who's fooling who? Yeah. Okay, and uxoxa nomuntu wakho akonakele lutho but kuvele ukuthi Xhifi ngisebenzisa igama lisebenzisile. Kusoke kukhona uXhifi ngeke nje kuvele you know whether it's something ayicabangile because of something that happened in the past, right, or mhlambe kunento ethize eyenzekile even empilweni yakhe between the, but of course ke sihlale sisho ke futhi nanokuthi nazi into zesintu ziyakwazi ukuthi zikhiphe kumuntu othandana naye, so yeah but okay, there's always a reason. It's 1925. Umosana kujoina Sex Indaba. You're listening to Gagasi, and le show uzothola podcast yakhona ma ikuluzile noma uyifice seyiphakathi uzoyithola kwi app Gagasi FM, and but we are live on Facebook page Indaba with Alex naku Gagasi FM as well, and then naku app yona uqobo lwayo Gagasi FM uzokwazi ukusithola live and watch the show. The number is 0861596596. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Right, sithatha anonymous now eThekwini, show anonymous sabona. Hey guys. Hello. Hey lady. Sinjani dokotela? Siphila sisi, uyaphila? Ngiyaphila. Yes. Okay. Ngiyithanda energy yakho, ne-energy nje yeah. Sure. Uthini umbuzo wakho? I've always wanted to ask this question. Okay. Okay, look, I had been seeing this guy for 6 years. Okay. So we had this conversation. We always used to have, it was over the phone, so it kind of felt like it's not something that he would actually really want to do. Okay. So it was a conversation about strap-ons. Mm-hmm. So I'm not sure if he said he wanted to introduce or we were just having a discussion about it. I don't remember properly. So different shades of black. Excuse me? Different shades of black, yes. Okay, so fast forward to a weekend that we spent together. So I had some wine, so I was a bit tipsy. Mm-hmm. So, brother, I keep his strap, you know. I'm sure Abalali are familiar with the strap. Okay. So, and he's like, I want to put it on. Mm-hmm. And I'm thinking, okay. So, there's alcohol. There's not a lot of, I'm not really shy because there's alcohol in the mix. And so there was blues, of course. And then he says to me, I should, you know, penetrate him. Okay. You know, I'm the one back, who... yeah. Yes. So I do. Now, the one problem that I had with this whole incident, because I assumed he was straight, like he did say he was straight. He was straight. The penetration there was no friction, so it was very easy for me to... Yes. Okay. So understand when it's, you know, how come again it's so even a little shock, cool. And then, yeah, that happened. So I just want to know, was he bi or is it a fetish? Okay. Look, sis, you know this man for 6 years, Mansh. Okay, so we're no mazio more than us, and lento. Look, most men, by the way, anal sex is quite enjoyable, you know, and amadoda amaningi they just shy from it because of the connotation ukuthi ngase kube kuthiwa ngathi ubisexual or ugay. Okay. Now, if he knows about the strap on, now you do know about the strap on, so I'm penetrator and he's really enjoying it. But it doesn't necessarily mean ukuthi he's been doing it with another man. Mhlambe he's been strap-oning also, ezenza yena, you know. But abantu besilisa sisi bayachatha noma etoiletha umuntu nendle enkulu, so you can't necessarily say ukuthi hey lento ingene kalula bokumnandi anyway, you know, more relaxed nenza ucansi, all your muscles begin to relax, especially lapha ngemuva ube ready vele ukuthi kunento ezomngena ngemuva, you know. So it was easy for him ukuthi a relax and then ingene lento. So my advice is talk to him. Mhlambe awukuzama again umbone how eager he is for it, ngoba omunye uzothi ayingeke lento mhlawumbe just not again or njani, but you know him more as your man. But if he was bisexual,
how would you feel? There's nothing wrong with it. I mean, sometimes it's got nothing to do with the physical aspects of it. When people are bi, it's more about how that person makes them feel. Exactly. Uyabona ke sithandwa sami, that is your decision and not a decision yomphakathi and the community. Kuwena, even if he's bisexual, it doesn't matter. Okay, so ungahluphi ke wena ngokuthi what is the world gonna think if he is bisexual, ngoba kuwena he doesn't matter. Okay. And kuwena ulo 6 years omthandayo enjoyayo, so ungalahli into ekhona ngento ongayazi enye. All right. True. Ngiyabonga dokotela. Okay, Before I go, I wanted to speak to Alex. Oh, he's all yours. Anonymous. Alex, I wasn't going to ask this question, but I had a dream about you last night, so I'm just going to end it there. So you are And that's why bi. I called in. Okay. So Guys, thank you so much. Okay, Thank Sisi, you. enjoy. Have a good evening. Oh, You sure. too. And yeah. so yeah, no bisexual. Alex, and Yeah, and you thought bengizobuza what was the dream all about. I think the fact that you phoned kulolu hlelo sesingaboni silibheke ngako. Yeah, if we ficele conversation iziphakathi ukhuluma about strap on, so it's a dick lookalike Yeah. dildo that device and yeah, but ozenza ngayo. uyifaka yona. Yeah. Okay. We strap her on, njengehashe ugibela ihashe and you just ride on. Okay. Just to remind you, this show is not suitable for ingane. All right? Khaye? Yebo sengibona. Is kunjani Khaye? Yaphila njani ngiyabulala nawena mkhaya. Yes, Khaye. Ukhaye ufuna ke eRichmond Base Richmond. Sure ke Khaye. Bandla abakhababisi bathe bandla ngisho ukuthi hayi ukuhlola kubalithakasela abantu ngiqhubeke njalo na. Oh, siyabonga batshela sofika one day lapha eRichmond. Hayi bandla bayezwa ndabuka I'm sure futhi bayezwa. All right, sure. Sure Khaye. Before ngibuze ngiqale ngisekhonde umbono obuye obhuta ucommentile wathi ekusese isichame nathi akuyona i-choice sengiyona ukuthandile. Siyathanda nathi ukudona. Manje uma ufika isitofu kuba uzibamba. So ngiyabonga besiqolele bandlusi simabhekile basheshe saqala. Kodwa ngikho-ke lapho. Dokotela mhlawumbe ngabe kuyithofu kangakanani okanye kuyithonosini ukuthi mawutholane nomuntu okhuluma non-stop during umntamate lakhe elobe kubuza imibuzo eminingi uyamthanda ngisenza kahle uthanile yabo ngimnandi yabo lezo zinto mhlawumbe uma ungazwani nokukhuluma eloku umzile ekhuluma yedwa uyangithanda yini. So ngabe Well, khonto ufanele uyifake emlomeni. Ayikhiphe la ikhona if I'm the mean. Khonto ufanele whether umkhise or in but it depends also Khaye ukuthi umuntu wakho uthini. You know abanye abantu usuke ezama ukuthi wena ukhulume nawe ngoba you know nakuyena kuyabhora ukuthi uzolumfendile nje wena uthulile ucemezile ufuna ukuengage nawe ezwe ukuthi naloku akwenzayo kumnandini uyayithanda yini leyo nto. So zama nawe ukuthi ube more open ukuthi umbonise ukuthi khona okuthandayo khona ongakuthandi umbuze nawe uthi say right akekho right yini ngoba naku kushesha ukuchama ugcina ungasezanga ukuthi lo muntu wakho u right or not. So ukuxoxa ngendlela eziningi it can be nice, not phela ngizoxoxa ukuthi kwenzekala nezistory TV but ukuxoxa ngalento eniyenzayo nangokuthandana kwenu nangokuthi ukwenza kahle yini ungadelay ukuthi ngisheshe ngichame. All right, so it's good ngaleyo ndlela leyo. Okay, sure. Siyabonga Khaye, I hope uphendulekile. Sesiku anonymous now emlazi 0861596596. Please mawuthumela voice notes siyabona yangena unciphise nje radio ngemuva ngoba asikwazi kuyidlala kusuke bese bankulu ivolume ye radio ngemuva. So please if ungayiswisha nje off and then bese ushaya ke ngeimfoshane 0789342827. Emlazi anonymous. Sawubona Alex no Dr. Njani. Sawubona sis. Philile na? Ngiyaphila nami. Ngifona I am married and we've been together for 8 years, but we only married for 3 years now. 3. Okay. Husband wami umkhaya, emakhaya kakhulu, ubukhaya ubuthwele ekhanda nje. Benanyawo. Yes. Okay. Yes. So ubuthwele ekhanda ukuthi umkhaya and izinto eziningi akathanda ukuzenza. So iyiphi indlela epolite doc faka ngayo izinto mengifuna ukuthi sibe spontaneous ocansini yiphi indlela epolite engayibeka ngayo because I've tried mhlawumbe ukisho ngidiniwe it doesn't work ukisho like mhlawumbe sixoxa nje into bese ngiyayifaka it doesn't work. I've tried ukisho sisocansini it doesn't work.
yiphi mhlawumbe enye indlela engingayifaka ngayo izinto ezinjengo shintsha ama positions into enje. Look sana sami yabona umuntu wakhe akekho umuntu omaziyo njenganawe. Now uyasho wena already ukuthi uyibhenanyawo, okay? Now amabhenanyawo anayo lento yokuthi ukuba yindoda nokufuna ukufila njengendoda. So kunalento authority, you know. So if wena kuya ngokuthi umtshela kanjani, uthe uyamtshelwa ungamtsheli inqabene nilwa udiniwe number 1 ku outlook ungamtsheli futhi ngesikhathi nenza ucansi ngoba kuba ngathi kuyena uthi awenzi kahle yenza kanje uyabona futhi ngoba leyo nto ngamenza abe embarrassed so kufanele kube nendlela yokuthi nje umuntu wasemakhaya umuntu uyamazi nawe uzomphekela kahle ukudla kwakhe ukuhlukanisa ukudla uphuthu ngapha ishebo ngapha ungiboze ngoleyisi umnikeze kahle ngesikhathi edla uloku uyamrabha kamnandi bese uthanda sami nento bengifuna ukuyikhuluma nawe umthakase uyabona njengoba edla lokudla uthi yazi ave ngithanda nami uma ungidla you know or whatever but kunezinto ezithize engithanda ke sizame ungasho ubhathi kodwa uthi nento ezithize ebengithanda ukuthi ke sizame you know kuze singabhorani phela sithandwa sami uyabona umtshele kahle ngendlela okuwukuthi akube uyena othi yes kuze niyenze into ungabe uwena othi makwenzeke kanje uyabona so and introduce kancane abona how uyamnandi lento athangenza unkosikazi uyabona njalo but iapproach yakho njengomuntu omazi ukuthi uyibhenanyawo irespect phambili ngendlela ozomtshela ngayo right okay ngiyabona and then try it busitshela ukuthi kambe kanjani all right sure kwi open line yes Indaba eGagasini so namhlanje sithatha nje noma yini ama comments nama questions asina topic I show le ayilungele ke ingane and I voice note mawufuna ukuthumela WhatsApp 078-934-2827. You've been For waiting the last 5 days, we've remembered and honored the lives lost to women abuse. Kodwa ukubakhumbula nje kukodwa akwanele. We have to take action. So let's all stand up and put women first. Download or stream My Body, Stand Up, ingoma that aims to save women's lives. Proudly brought to you by First for Women. My Body, Stand Up, iyatholakala on all major music streaming sites, and all proceeds will go to the First for Women Foundation in its ongoing fight ukuqeda ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Visit Gagasi FM's Facebook and Twitter page for more info. T's and C's apply. First for Women is an authorized insurer and FSP. Change your world this summer with Cell C. Buy for your chance to spin and win your share of 30 million rand in prizes and enjoy free Facebook all summer. Win one of 20 buckies, loads of smartphones, tablet devices, grocery, clothing and takeaway vouchers, cash, airtime, data bundles and more. Spin and win on the Cell C app or dial *147# now. T's and C's apply. Cell C, change your summer, change your world. Get extra savings at ShopRite Liquor Shop this Christmas. Swipe and get a 2-liter Coca-Cola Original free when you buy 750ml KWV 5-year-old brandy for just $169.99. Valid until 13 December. Only at ShopRite Liquor Shop. Not for persons under the age of 18. Drink responsibly. It's 1942. This is Indaba Gagasi, and we are live on Facebook. Indaba with Alex. Page list lelo. Wait. Okay, I have to switch microphone off. We are live on app Gagasi FM, so you can see yonke into eyenzakalayo. So transparency. Yebo. Yes. Vulekile konke. Yonke into. Vulekile amasanga. Yes. Right. Got that. I'm sure of. Yes. You right ne. Samba kahle. Too much. And ucolisekile. Sure, nazo ke. Asathi nama voice note sike dog. Gagasi. Sawubona Alex ngidokotela. Bengisacela ukuza la kudokotela ukuthi kwenziwa yini if mhlambe ubone ukuthi uzoya angichaze ukuthi mhlambe mengathi uya kuma period kodwa ungayi kuma period mhlambe kudlula 3 days or 4 days emva lokho masubona ngamahluli kwenziwa yini. Sanibona dokotela Gagasini. Nginenkinga la angikwazi ukuchama ngaphandle kokukhothwa ubhontshisi. Ngaphandle kokuthi futhi umuntu wami ngenkathi si have sex mina ngizithinte niyana la kubhontshisi manje angazi ngasizakala kanjani ngaphandle nje kokuthinta angichami ngaphandle kokuthi angikhothe kuwona angichami
kumele mengifaka lona lodwa nje ipipi lakhe nje ingipepha nje kuphela angikwazi ukuchama ngale kwalokho gcine ngisize nginenkinga ngempela. Sanibonani Dr. no-Alex. Uphumza-ke lo i-Maritzburg. Ngithi mangizibongele nje ukuthi since ngaqala ukulalela nje i-Gagasi every Thursday. Ushema kumnandi kanje empilweni yami. Ngiyanibonga nje ngakho konke. Konke futhi ngiyakwenza. Ngisazokwenza. Ngikwenzisisise. Ngoba hey kuyakha. Ngiyabonga kakhulu. Ayi ngicela kubo anonymous ngingazisho ngihlushwa umfazi wami ubhontshisi wakhe hayi bakithi inete ngithi uneta ngibone nje bese uma novuka ubhontshisi kodwa ke ngenza sure ukuthi ke ngiyawulalisa ubhontshisi wakhe. Hayi medulishini ku Dr. Mthembu. Hayibo angazi ngempela yazi meke ngambuka umyeni wami ubhontshisi. Uvela ufeqoza angimazi ukuthi ungenzani. Okay. Thank you. Let's do this, Dr. Right? And I do know from time to time I file a disclaimer show is not suitable for ingane. One female caller there was say hey sisemsele stronger B. So if you found it offensive sorry just pretend I was zwanga but inhloso yakho ukuthi ufuna aphenduleke so that's why I feel at home with us. Yes. We appreciate that. Okay, comments asiqale kusisi lo kuqala kungathi ama periods but angabikho and then later on bese kuba namahluli. Look, amahluli is part of igazi Mthiyane ukuthola ama period. Sometimes if kuukuthi kuke kwabambeka angaphuma then kuphuma sokuyigazi elimile igazi uyazi noma kanqoma inkukhu kumlekelama liba ihluli. So kusayilona igazi lelo anyway. Kodwa amahluli vele ife ukuthi asephuma wodwa kusuke kusho ukuthi kunokuvuvukala khona ngaphakathi of which kumele lo muntu ayi-attend kunento kuthiwa endometriosis njalo njalo okuvuvukala kwenyama yangaphakathi yesibeletho sakho so lokho kumele attend uma kuukuthi ama period akhe angeni kahle ngendlela ubhontshisi look vele ubhontshisi hlale sisho ukuthi it's got over 7,000 nerves lapha yana inozwelo kakhulu but sometimes nakuyena umuntu wesifazane if useke wadlala kakhulu ngobhontshisi ugcina engasalizweli ipipi melingene kuntombi zodwa ngaleyo ndlela because kumnandi vele kubhontshisi you know kufanele nokuthi uma usuke wadla ikhekhe mase usuphuza amanzi andiva kanti if uzophuza amanzi buzoweza ukuthi amnandi but so uthola ukuthi if esedlale kakhulu ngobhontshisi gcina imizwa yakhe sizwakala lapho kubhontshisi but also if kuukuthi either yena untombi zodwa wakhe ayikho leya friction nokuba tight phakathi kwawo nepipi elingenayo kuyena then nakhona ngeke aze aezwe lo enjoyment as much so advice yami kuyena ukuthi akenze lama exercise okuminca you know over and over kuze inyama zakhe zibuye khona nalo ipipi melingenele kulena ezokwazi ukuthi abe nozwelo more kulona uyabona yeah all right okay I see my tweets la from ladies sizoqala uthi upartner wami yangenelisa in every way just by looking at him wearing boxer shorts. I just want to take a bite at him but I sometimes feel like I'm too attached or I love him too much to the point where sometimes ngenza izinto ezomqhelisa kube ngathi angimncengi. Another lady uthi I'm a freaking bad but I always struggle to maintain myself when kwenziwa umdavazo and kunabantu in other rooms ikhona nendlela yokwazi ukuyithulisa ngingambe imizi kakhulu doc osesibamba gcina sebehlala ebathroom until ngize ngiqede uyafisa ukuthola ukuthi advice yakho ithini la all right and then bese kuzoba khona when your partner cheats on you with the same person and call it revenge because you lied several times to him did I cause that? Okay, uzophendula ke lapho dokotela all right and then bese kuzoba ke omunye umlaleli la othi I lower back pain after sex is it normal ibangwa yini vele okay right look lower back pain after sex yes bufenda and bufuquza yona iback yakho in and out wenza zonke lezi zinto so if kukuthi kune tension anywhere on your back you would have lower back pain abanye bazi babe nezikwantshu ezehla emlenzeni nanzonke lezo zinto it's only because ngaleso sikhathi ama muscles akho asuke ngayitholi kahle ioxygen so kugcina sokwakheka iacid kuleyo ndawo leyo sokugcina kuba naleyo pain leyo ogcina usuyizwa lo othi bechitheliwe ubona ngathi uyaziblame now if umuntu wakho echeater whether even if ucheater because when uke wacheater
you know, there is no excuse ngoba I decision yakhe uthabuyele kuwena kade usumfebelile athi uyakuthanda so sokumela aphile by lonto ayishilo ukuthi uyakuthanda but ungabe uziblame wena for into omunye umuntu ayenzile mechithile ngoba ukuchitha komuntu always isuke ingaye either even if uyenza ngerevenge useyenza ngoba uyena ungasazithembi yena more than akasathembi wena so yeah uyibheke nje kanjalo you can't blame yourself for ukuchitha komunye umuntu but also ungakuthandi get out of the kitchen sure yeah khona lo othe umthanda kakhulu umuntu wakhe ugcina eze ephula away now usenza ukweqila lalela umuntu umthanda mthande wholeheartedly so that even if kuthiwa kuyonakala ku relationship yenu but yobwazi wena ukuthi ekugcineni ngamnika my best kuze ungaloku ubuyele emuva kanti vele ubuyele ku relationship yokade ivele ngeke last but if ukuzibamba wena niyohlukana one day gcine senibuyelana kanti bongafanele nibuyelana nawe ngoba uzitshela ukuthi hey but nama ngimnikanga my best nami ngangenza kanje so umthande ngothanda umuntu ungamthandi ngokusaba fear. And then usisi othi uyahluleka kuyibamba kukhona abantu in other rooms kuze kube yibona banamahloni behambe be bathroom akakwazi ukuyibamba angayithilisa kanjani ngesingisi kuthiwa get a room yes get a room ngoba lonto yabenza abanye abantu bebe uncomfortable but also depending ukuthi ukwephi environment musekhaya obviously uyazi ukuthi abantu basekhaya bazobe beyizwa le nto so it's also just about respect so ube aware nawe ukuthi number 1 mhlambe nani ngesikhathi abanye abantu bengekho or ngesikhathi abanye bebuka izistory lezi ku TV or whatever ambane emotweni so ibane nalonto yokuhlonipha leso simo senu no you if ukuthi you can't get a room yet try it. It's 1950 usegagaseni masosijoyine sisiphakathi sorry siqale ngo7 kodwa ke the good news sesiphakathi seliphakathi uhlelo seliphakathi santene ucabangani kanti seliphakathi uhlelo ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. All right sisegagaseni now siku anonymous now Eastern Cape usegagaseni anonymous sabona Ibone njani dokotela Siyaphila baba niphilile nani? Okay. Hayi siyaphila uhavu kuhlubu kulalela la ku online i-network. No, yazi ukuthi ungakwazi ukulalela ukuthi uvele udownload i-app ungastream live uvele ube ne-app nje Gagasi. I-app iyahluba kuyise finqamuka. That's fine usubamba i-recording yohlelo ngoba vele uyayithola i-podcast yakhona. Ithini question yakho anonymous? I-question yami la kudokotela mengabe sikade singangene nomuntu wami like sizithokozisa uma ngabe mhlambe ngakusasa okanye sehambile usalilungisiso njalo made siyefa ukuthi mhlambe inkinga idala intoni uba nolunywa isisu wena nyuma uyena usisi uyena njalo nje ifakade nawe yena ulunywa isisu yebo siyamkhipha noma kuba ukuthi nje siyamluma ukuthi siyamluma nje kuphela well sometimes phela zikhona nezinto zabantu ezenze njalo abanye uthola ukuthi if kade nomuntu wakhe uyesikhathini njalo but lokho indoda isuke echathile kade ngithi ngiyasho ukukhishwa isisu sometimes nokulunywa isisu kusuke kunento engaphakathi kuwena emzimbeni engamelanga ukuba ikhona so whether uyena khonta isebenzisile ngaphakathi efuna ukushisa kuwena or mhlambe uwena nawe khona into isebenzisile ngoba ufuna ukuthi akuzwe more but leyo nto if yenzeka only after kade nilele only akadanilele kusuke kunento engenile emzimbeni yalowo muntu ebihambisana nocansi so mhlamba nobabili anike nizibheke okay right siku anonymous again all right ungathumela voice note mhlawumbe ibuza why singayidlala yakho mayinomsindo asikwazi ukuthi singayidlala so please make sure ukuthi uyayivala right sisenquthu samke yebo ngicela ngingene Gagasini ngene ncuthu yebo Natsa ngene Gagasini mina ngicela ukubuza ku-doc ukuthi ngicela ukubuza ku-doc ukuthi mangabe ufuna uminca kanjani because angazi yazi ukuthi kwenzeka kanjani lokho umuntu esifazane okay sithando sami now mufuna ukufunda ukuminca ngifuna ukuthi noma umile manje mhlawumbe ngasume ume ngasodongeni kodwa ikhanda lakho libeke flat onto the wall ubambe inkaba uyabona inkaba uyibamba ngathi uyayinyakazisa uyiletha kuwena ngakwena uzozwa ukuthi khona into ezinyakazayo okay isandla sakho usibeke ngenzansi kwenkaba
phakathi kwantombi zodwa nalapho khona inkaba udonse kuba sengathi udonsa inkaba ngathi boma udonsa umoya kodwa udonsa inkaba uzozwa ingaphansi lakho liyasukuma linyuke lithi okay ngesikhathi ukwenza lokho yehla ke manje udonse le nyama ezingenzansi kwalapho so usibekile isandla lapho size siphakama isandla sithi ngesikhathi wenze njalo uzozwa ukuthi kunama muscles adonsayo futhi kube ngathi loqenuka khona lapha ngenzansi kwantombi zodwa uzozwa kudonseka nakhona it's part of lokho ukuthi uyaminca but one other thing ongayenza kuze uyazi le muscle ukuthi yona yipi ukuthi mochama etoilet uchama mase ubamba umchamo ebonge isikhathi ubamba umchamo uzosebenzisa almost the same muscle futhi ukwenze njalo angisho ukuthi uqhubeka ukwenze lokho ukubamba umchamo ngoba umzimba uzojwayela but ngenzela ukuthi uyizwe leyo muscle nanokuthi yini okufanele uyenze ngesikhathi uzama ukuminca okay Yabona. Siyabonga kakhulu. I don't know ngehleka so I think she's trying it already. Yeah, she can feel it. Sure. Let's fill the notes now. Uthathini kama voice notes. Gagasi. Hey we Alex mfowethu mina yazi nginenkinga lapha. Yazi mina nginenkinga ukuthi owami umlomo ngiphinde ngithandaze ngawo ngiphinde ngicele ngawo emadluzini emsamo angikwazi nje ukukhotha inkomo ngomlomo wami angazi ukuthi ngenze njani ngoba angiboni ukuthi kuphumelele mase ngicele emadluzini ngomlomo ngiphinde ngikhothe ngawo obhontshisi. Sanibonani eGagasini ngisephantani kaSanti ngokuhlala ngicela usizo dokotela ipipi lami linokuba namaphenzi bese kuqhuma amaqhuqhuva like angathi anamanzi phakathi bese eqhuma bese kugcine kwenzeka ilonto ezincane inkinga yami leyo dokotela ngazi ngangisiza kangakanani. Dokotela sicela ukubuza ushukela uyakwenzani ukuthi induku ingabe savuka at all nje ingasavuka induku noma kuthiwa kuyenzeka ke lokho okuncane ngiyibamba ngiphusha ngangani ngivele ngicame nje esathi uthi uyanyakaza lo uyafenda lo enginayo ngivele ngicame nje kuphela kanjalo. Bengicela ngazisho igama bekade nginenkinga isikhathi sikangonyaka ngingayi kuma period ngase ngezwe ngoDr Mthembu ngase ngahamba kena ase wangitreata ngendlela ngishithe ngayo manje ngiyabonga kakhulu unginikile usizo sengiyazizwa nasegazini ukuthi sengingcono izinto eziningi nje bekade nginenkinga nazo ngiyeza ukuthi ngokuya kuba ngcono ngithi nje ngicela ukubonga kakhulu inkosi imbusise bese ngidluliselana khanyana wami Mthiyane ngibongele kakhulu siyabonga usizo sinikeze lona ngicela nabanye abantu abanenkinga sengathi bengazi ngoDr Mthembu ukuze bezosizakala ngiyabonga. Bantu siyabonga nathi. All right siyabonga. Koti. Sure. Okay. Uzoshaya ugijimeka doc. Okay. Ushukela mhlawumbe angiqale ngale ngoba abantu abaningi you know they concerned about that. Yes ushukela uya affect induku Mthiyane in a few ways. Ushukela number 1 wenza ukuthi igazi lakho lijiye. You know ngesikhathi lijile igazi lakho alisakwazi ukugijima induku remember ifuna ukuthi igazi ligijime leke wayicabanga lento aligijime liyekhona liqanse ilmumathe lonke igazi kuziqine now ushukela wenza igazi lakho libe thick alisakwazi ukugijima ngesikhathi uthi lifike endukwini but also ushukela wenza ukuthi ama nerves akho imizwa yakho iba affected so nako lokho awuzwa kahle ukuthi unalenkinga yashukela but also because igazi seli thick seliyasinda nawe into esindayo ngezuyiphatha isikhathi eside ugcina sushesha uchama okay ubhuti lothe unama pimples lawa gcina ibe namanzi ebabhlungu generally herpes leyo icauswa i-virus infection iyababa uma usuzinwayile kutshabuke kube ebhlungu idinga ukutreatwa if ungasabi apple cider vinegar ishise nje kancane yakwazi ukushesha iyomise uma ukuthi ayikho ngase kuphambili kwembobo leyo chama okay so iyathelelana ngoba iherpes iyathelelana of course and then ubhuti ke uthi wela akwazi uthina ngabuya khothontombi zodwa ngomlomo athandaza ngawo so ayikwazi ukusebenza leyo kodwa uyalidla ulimi lenkomo kodwa inkomo ikhotha everywhere. Okay. Impendulo le asibambelana iconversation yethu besikwindaba open line njalo njenga first week of the month so be we open line yokugcina ka 2020 but isikhona kodwa next week and soqhubeka nje uzosithola ungesaba sindawo uthola kanjani ku Dr Mthembu? Dr Mthembu use Hillcrest inamba yethu kunobaba othi awuyisho kancane ngicina ku 031 asimkhohle 031 ngoba seThekwini siyazonke 031 765 8475
5. I know uyishaya kahle ngishayile ne Yes, ngishaya kahle no, vele umthetho wami. ugijima nayo, yeah. Okay, se-Hillcrest silungisa Yeah. imizimba, silungisa imndeni, kuyachatha kuyaqhunywa khesha inyongo, silungisa imndeni nje ukuthi abantu abamnyama bebe phashash kuphilwe. Nice. Sakhe imndeni. Number 1, nama I like it mawishaya kancane ungagijimi nayo yabo ungayijahi uze nje nayo kancane. Take it nice and slow. Medilution. Siqedile. Yes, this has been Indaba. Siyabonga for being with us tonight. Thank you Good Doc. Appreciate ukuthi benathi njalo here. Ngiyithola le show moyifica siphakathi noma ufuna ukuyishare or ufuna ukuyilalela again podcast yakhona uzoyithola ku Gagasi app nane video futhi yohlela kusukela ekuqaleni namanye ama shows esesike sawenza uzowathola khona. Indaba ke was produced by Mr. Mfundo Mabaso. Mina ke ngoAlex Mthiyane adis no Dr. Mthembu. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha.